bona bazokhuluma hayibo noma ungakhuluma wena abantu bazokhuluma bona bazokhuluma kunyaka 2026 enyangeni kaFebruary kumhla ka2 kunyaka omusha sanibingelela konke enikufisayo kulunyaka nje obuqala nenikuthandazelayo nenisebenza phezulu kwakho engathi ngingaphumelela kufezeke uNkulunkulu anenzele konke enikufisayo enikuzamayo konke kukhanye indlela senu zikhanye imvelo organic icela ukuba ngizonivezela nayi imbiza enamandla unyaka uqala abantu abanezifo zeminyaka izifo ezinenkani izifo kade uhamba uthi uyazilapha zelapheki ama chronic diseases izifo ezisegazini izifo ezisemzimbeni imbiza le enamandla ukuthi isebenze isifuna isifo emzimbeni izisithole akuyona ke futhi imbiza ezothatha eside isikhathi ukuthi iqale isebenze imbiza ezosebenza same time uyiphuzile futhi nakhona uma uyiphuza uphuze imbele ivalo awuyiphuzi nje ngokuthi uyayiphuza ngokwenkomishi ngoba ngeke uzuphile kumele nje ukuthi uyiphuze ngazo lezi ivalo ngangokwesikalo onikezwe sona izozifunela wona kuDokotela emzimbeni masiya ukhipha ingakho ke mawusuyiphuzile ukucelekala ukuthi ke ngisho kuthiwa bonendlela leyo ndlela kumele ukuthi uyikhansele leyo ndlela ungayithathi leyo ndlela ukuze izokwazi ukuthi ikusebenze kahle iclean ikhiphe wonke udoti ngikhuluma ngomuntu mina manje othi yena akasangayi esikhathini noma izinsuku zakhe akasayiboni ngikhuluma ngomuntu mina othi uma eseya ezinsukwini zakhe uyensukwini zakhe uya overblade akuze kudlulele izinsuku zakhe ngikhuluma ngomuntu mina othi uhlushwa silumo iyona mbiza le enamandla ukuthi ikwazi ukuthi imlekelele kodwa ke ngafika izifo zonke zami nalesi esasengihlupheka kakhulu safike salashwa lekhaya kanti ngangithathe ngokuthi mina hayi bayazikhulumela njengoba bahlale bekhuluma abaningi abantu ngawumuntu othi yena akabatholi abantwana bekade ujova iyakwazi ukukhipha umjovo ngosuku olulodwa yulahlele ewasi uyakwazi wena ukuthi uthola abantwana umuntu othi yena owesilisa kodwa akakwazi ukuthi azalise imbiza enamandla kakhulu ukuthi ikwazi ukukunikeza abantwana isisize siyaphila nathi hayi sengiqalile ukuyisebenzisa le nduku ngiqale ngeweekend hayi impela hayi osuku engiqale ngalo nje ngesonto hayi ingijulukise ngaba manzi ingangazi siyenze njani emva kwalo wena ngenzeka ukuthi mhlambe unoshukela ukuphazamisa ke into eziningi kushukela ngenzeka nje futhi ukuthi une chronic disease kungenzeka ukuthi mhlambe unelumbo kungenzeka kunento eyisigaqa ehamba ngaphakathi ezikuvala umoya ngenzeka ukuthi idliso lenyama elafakwe ekudleni olubuka mhlawumbe ungaliboni phela idliso lingena ngokukamoya manje seliyakuhlupha hayi ukuthi likuhlapha lekuvalele into zakhe lekidlisa elikwazi ukuvalela umuntu ezintweni zakhe kodwa idlisa selikuhlupha manje selikwazi ukucima ngisho ukucima umqala uthi mawuthi waphefumula kusaphefumuleki this herbal drink is good for you imvelo organic isuka le Mozambique ilungiselwe wena ngqo nesifo sakho ngqo nalenkinga yakho ngqo odilana nayo esemzimbeni wakho is perfectly made for you ukuthi kwazi ukuthi ikulekelele nawe ujoyine bonke abantu abayivumayo nesibasizile nesazobasiza inamandla ekudileni nezifo zegazi inamandla ekudileni namadliso nechitho futhi iyakwazi ukuthi idile naso awukuthi ngempela futhi indaba usakazi ukuthi ufike kulo induku yakhe ifile noma isavuki noma eyabulawa isavuki yabanda cha noma ungenzana ayivuki this is perfectly made for you noma wena unenkinga yephunga elingapheli ngaphansi unenkinga yomopho yonke lento le unenkinga yezinto lezi zangaphansi ama cornflower izinto lezi imbiza le good for wena ezokusebenzela same day uyisebenzisile
Amadleso-ke aphuma uwabone ngamehlo. Abantu abanye bathi baphalaze amaqanda ayazigaxa, abanye bethi bephalaze ininani besho ukuthi abanye besivezela, abanye befona abanye. Nawe uma uyithatha uzoyibona nawe ukuthi khona wakho uzokusho ngoba inkinga yakho yaziwa wuwe. Kodwa ngithi mina yonke le nkinga wena othi unayo ubhekene nayo emzimbeni ngaphakathi kwena esikuhlupha umnyaka, ngithi nayo imbiza yakho. Le mbiza-ke iyakwazi ukuthi iposwe, iyaposwa uma ukunje umuntu okude mhlawumbe ula eShayishayi, umuntu mhlawumbe okude useBotswana, umuntu okude useLesotho, useSwazini, use-South Africa, noma abroad uyakwazi ukuthi uposelwe yona. Futhi la ngakhona khona ama-distributors ethu uyakwazi ukuthi ufake i-order lakho mase uyafika usuzoyilanda khona. Uyakwazi futhi ukufaka i-order lakho ukwazi ukuthi udelivelwe yona personal, ukwazi ukufika nje uyithathe kuhlangano nawo bakunikeze yona ama-distributors asebenzayo all over. Amanye sazama ukuthi Imvelo Organic sazama ukuthi iwandise, so basazowathola nje ama-distributors but sisebenza nawo okwamanje. So uyakwazi ukufika kona ulanda impahla yakho futhi uyakwazi ukuthi u-ode ebese uyaposelwa la usuke ukhona. Within 2 days isuke sifikile impahla yakho la usuke ukhona. It's not made for umuntu okwi-dialysis. Umuntu nje okwi-dialysis odayilazwayo ngicela ukuthi yona angayisebenzisi, futhi uyigcine ikude nabantwana, ungayibeki eduze kwabantwana. Futhi nawe uma usuyiphuza ungadluli esikalweni noma eseqiselweni onikezwele sona, khona izokwazi ukuklina ngendlela ekalelwe ngaso ukuthi ikwazi ukuklina ngalesi silinganiso, ukwazi ukuklineka izinto zakho yilunge. Uma ukuthi beyifile into yakho induku ivuke, umshini wakho uvuke, izinto zakho iqale sibe right ngaphakathi kuwena uphila. Baphila abantu 2026. Ufuna uku-order-ke uya WhatsApp kule number lolo oyitholayo, usho nje ukuthi ngicela ukufaka i-order, ufuna ukufaka i-order lika Detective Umseshi, ngidinga imbiza elapha zonke izifo, ukwazi ukuthi unikezwe yona noma ngabe ukuphi. WhatsApp nje ngicela ufake i-order kuyona le nombolo 072, mase uyakwazi ukuthi ulekelelwe la ungakhona. Abantu abaphili ku-2026 kusaqhutshekwa, kusasetshenzwa, abantu baphile. Amen. Isisiza abantu abaningi, abanye benama-cancer kuma-lungs abo bavuka bakwazi ukuyihambela, abanye benoshukela bakwazi ukuthi baphile kushukela okade ubaphethe. Ikwazi ukuthi idile nawo wonke ama-chronic disease.